back again ethembisa mara fanaki esizwe uthando now une problem unenkinganyana wena since asistratini for years and years. So without wasting any time, before sibothola abalele athi sigcwale ngabo. Hey, Timan. Yeah, Firi? Mnandi mntwana yami yabona. Ya ungazumangali ukuthi wasizofika this later wena kumase kubonile ukuthi uyindoda ephandayo yabona. Semkherezwe ukuthi awusingephazamisa indoda yabona. Yeah, shona program ngizwile nje ubukhala ukuthi ufuna ukuse eJardini uyangithola. So khambeni program yabona. Khambeni because ngiyazi ukuthi eJardini kuseva tiplufu ne? Tiplufu. So ufika kanjani ngaye mthambeni? Ngava ya 2022 ehamba ekhathi vaya ukhishap bokuyiqala bengumuntu ukuthi vele ngasihaqezela nasekhathi and so khona ingami la le bengispanela like vama piece job yabona and so ngeke ngathemtheka le ngasithola manje sengithathe like there's something but it's electro brush. In electro brush? Yeah. Okay. And so ngathatha la iding lena ngaba ngayibhayisa yabona yazi mana ama temptation yabona. And so kwenzakala ukuthi yangibuza imfiti kublento le yabona ngiyalina le yabona. And so ukuthi ngihambe ngoyilanda ngibuye it was a chance ukuthi ngasuka ngivaye ngabona kushisa yabona I ukuthi ngivaye ekasi ngiyangada emambisa yabona emarelini ukhisha relative yami la bengiyakhona yabona. And so since ngabloma la until then ngithole indawo yokuphanda yabona ya ngahlala ngibela ngisiphandela so yakuza nje ukuthi wathatha watshela in electro brush ne leso sipale sobosenza ngegama lakho benenzani kusho sipale sinjani to specific like bengimoshela like ikara yabona moshela ikara sinenene ukuthiya ngichinela lapho ilentuzanini lapha la eofficeini lakhe khona la. So manje mufika ngara ethimini ngiyazi ukuthi unama relatives ne sizilokuphana kanja bolala kuphi ma relatives wakho ngicale ngokulala like endlini until then okay sharp yankela makusu umuntu like yaziphuzela and so ngibone ngathi ukubloma naye because sometimes makasabudlile yabona ekukhulumela ezinye izinto ukuthi azimhlali sharp yabona. And so like nokuhlala la akana that thing ukuthi makulalwa kuzodliwane yabona neyiphilela nje. And so ayethu ukuthi na ithi ngibone ukuthi sikhiphane ekasini ngiphume ngibone ngaphuma ngabona nje indawo lapho ukuthi ukhishap abantu bayaphila babhayisa emarket nani acala ke ngalento ukuthi ngishaya ikarvasi ngagcina vele sengikhawa shaphula until no yabona. So manje njengoba ungasahlali neankele eJardini bosolala kuphi? Bengigadela abantu like imarket laba beka khona izitoko zabo khona abantu ukuthi abana ma storeroom yabona ukuthi bangayenzani la abeka abhayisela khona yila beka izinto zakhe khona. So ngibloma la ngigada yabona bangihafa ngidla la. So manje ngayi elenzani eJardini eDK bophuma nobani khona abazali basaphila? Ulilami la shona nethime lami la shona abantu ngisele nabo umamncane wami umalumami yabona yibo abantu kade bangibhekile yabona isikhathini esibhaya okay. So manje eJardini khona awuzange bakhawathi uzange batshela anything eJardini ngihlale ngakhawathi ngabakhawathi bengawakhawathi like loku uyazi nje like ukuthemtheka kumfana okhulayo yabona
So manje khona bani manje ngara eJackson DK? Uma mncane naye umalume. Kusena uma mncane nomalume. Nomalume yeah. La riding in eJackson. Ejackson. Okay, cool. Alright, alo hamba kunjalo ke mina uthanda ukuthi singasa waste isikhathi. Yazi abantu abadala abantu kuba fast bozofika sekusebusuku yabona. Yeah. Yeah, yakuthola. Ungaze uthole nasukuphela nama plate futhi ungabalwanga. Yeah, sure bro. I know ke akungiphumela ngayinge ukublomela ekareni bijama. Yangaphuma nje ngayinge. Yeah. Angizokusondela nebijama. Well, yeah, sezokhala istory sikaThando yangithola but now let's hope ukuthi eJackson bazom welcome yangithola because sometimes masuku ngasana abazali bakho sabahambile kwethu iThama League olele aliga and sometimes nokuba powerless sometimes banoku-abuse and ayikho into ozoyenza ngithola but let's hope ukuthi la siyakhona bazomwelcome grand ngithola noma mhlawumbe kuthiwa akahlali khona full time but ayikho into important njengokuthi at least ube ne-contact nasekhaya anytime ufuna ukuya ekhaya yabona wazi ukuthi uyatheleka noma kunini because there's no place like home ngithola awuthi sobenza ukuthi bathini. Hello malo. You doing right? Coco. Wala ko na. Coco. Sanibonani? Ninjani? Saphila njani? Oh, shap. Sure. Uthi igama ngu-Innocent wakwamasuku ne? Sifuna ukushow igama Moja Love nisonibile ekhaya yabo. Last khona abantu ukuthi mhlawumbe simthola uhlala estradini, mhlawumbe siyasaba ubuyele ekhaya ngabona for various reasons yangithola ukuthi wami. Yeah, so manje I hope uyangibona mhlawumbe. Ngiyakubona. Okay, sure. Singibabize yini? Bazisifulela ne? Okay, shap bro. Olale. Eka wena wakamera hii. Akekho umalume la sizama ukumfonela. Sanibona nke njani? Right njani? Siyaphila. Athi bayacela la eJardina ke. Ubani ucelayo? Buze uThando. Ithakhuluma ngibuzo ngikhumbula khona futhi yeah. Hello malo. So kathi. Ngidinga. Angithola kangapi? Ngicela kimi. Now friend no from kwaKwenju ko Zimbisa. Yeah, joining to go that here. Oh, okay. Yeah, sanibonani? Yebo kunjani Thema? No right Thema lapho. Okay, igama lami mina ngu-Innocent wakwamasuku ne siphuma ushow yase Moja Love ne igama la ibuyele ekhaya ngithola Thema. Yeah. Awukho around Thema lami. Okay. Yeah, good idea. Mangabubeka ngathi yabona wangitshela. Okay. Yeah. Manje inamba yami ngiphinda. Okay, cool. Ngenza i-arrangement. Okay, cool. All right. No, inkinga angiboni kakhulu ke wena malume. So wena malume awunankinga ukuthi abe la ekhaya uNtuzana uThando. Mina for side plan yabona ngaqola. Waqola. Okay, cool. Manje i-issue kakhulu. Like abantu ke njengoba usho la athi mhlawumbe ngoba mina mangizwa just that one story which may be true or not true. Kukhona abantu ababosha lapha complex abathatha izinto yabona. Let me just say angitsho into ifana nama-issue nabanye abantu. Okay. Yabona, I'm even willing to do that.
but if wena uncle uthi uhappy ngaye ke mhlambe ke sesika hand over kuwe ke naye as a family yabona thina besifuna nje ukuthola nje ama blessings yabona ukuthi anytime wena mhlawumbe akekho busy eThembisa because ufana nomuntu osebenzayo ngala wena mabe akekho busy eThembisa akwazi ukuthi bekafike ekhaya abe welcome anytime. Yeah, ngoba nami uza kutshela naye namanje ukuthi hlanganele la eSouthgate. Okay. Like ngoba kokuqala uqamba kwakhe wayengazange kucoshwe la. Okay. Konke seyawa nyamalala we worry some Okay. so mina njoba ngishuthi nyama welcome angina problem kuyafika. Okay. Into the way bemfuka iqala ngakho njengoba senze ipoint eSouthgate. Okay. Sihlale angitshele like to information especially if there's issues involved abanye abantu. Okay. Abantu bese wabona obviously ngoba ngeke ngihleli ngingenela abantu like uyayibona. Oh, you understand? Ukuthi at least trust again. Okay, ngiyakuthola malungu. Yeah. Say ngoba ngithi umuntu akalahlwa nje phela. You right muthi. What I'm saying like le room ukuthi khona i-shop la akagana. So I for the example ngifuna ukwazi ngibuze ukuthi true akujani ukubona ukuthi sonda kanjani. Balisa kankini mfethu. Yabona. All right, malume. Yeah, no right there work outside. Okay. Siyabona mfethu. Wala bengibiza ama-engine number. Wena the only thing besifuna na problem kwama blessings nje ankela wena nokuthi la welcome wena. Yabona into important ngiyalizwa nalo from ukhulumela ukuthi umuntu no-original into yemina into ayishoyo yabona. So angibone angiboni flop kana problem wena. So ke wala sizoqhubeka ukukhuluma nalo over the phone nathi ke sizokusupporta for yabona full pitch out. Ngithola. Fila kanjani no? Mnandi nje. Mnandi kwasekhaya. Yeah. Hola bro. Maybe izinto zizoba great. Yeah, asho ano asizifollow up ngawana. Yo, asivayile from eThembisa sasafika la eDeepkloof Khabothando. From my side mina ngihappy ukuthi at least akela ke noma singalitholanga but sikwazile ukukhuluma nalo over the phone. Happy lam welcome back ekhaya yabona. So unfortunately ngoba akekho today angeke bakhona kuba ne-access ukuthi mhlambe akwazi ukulala la ekhaya namhlanje because bam-arrangelanga but uncle so positive lasho ukuthi nalo uzomfakela imali bahlangane next week ba-arrange with his brother and sister yabona as a family ukuthi at least yabona nimteste libone kamampela ngamtrusta again ukuthi makafika la ekhaya angeke azathi usahleli usarelaxile bese sokungena abantu abazofuna into zabo yona because naye angeke simblame u-uncle mhlawumbe naye uyaba traumatized about into yabona in the past yabona ngezinto uThando azenzile yabona mhlawumbe zezamhlukumeza yabona but yabona singuThando angena nakubomakhelwane yabo bingelela it shows ukuthi intwana egrand yabona upositive yabona so mina ngithi kini emakhaya makwande man yeah. Guess what? I get it. Must be the Efernaching, but this time as we so Polan and Tolo. I wish you I was born with some around the Efernaching about. So now I think we'll be inspired. I want about Taman. If I'm a fit with Terra, out them balancing is Terra. I want, but out is music, it's just like a teen and young John. Mark Benjard. Oh, sure. Ready? Learn. Hola, sure. Oh, Polan. So, I'm getting a problem, nakho sifikile mpijama sokunceda ukuthi ufuna ukuyela ekhaya ne so mina into engifuna ukuyazi bro yabona ngifuna ukwazi ukuthi yini advice eJardini ngithola bro akushuthi into engivayise endlini ukuthi yazi nini umuntu unokuba nesandla yabo Jontshini evale izinto lezi esisibhemayo ngikawuzana Thai ayilale ngibulalazo yabona sithi usona kangakanani uhlala la estradini 15 years. 15 years? Wala ngakho manje? Nathi. Ukuthi uvayijathi nona 15? Intwana. Ukholela estradini 15 years. Awubeke emkondweni ke ukuthi mawuthi ujontsheni uthi cheese or sugar ujontsheni. Sikiwe nexhuku yabona. Nini niyazi amafoni wabo ushuthi ngibaphilisa kanzima nyaba strafa yabo. Yeah. Gcina usitshela ukuthina yazi ngokuthi ngistrafa ifamily yami ngamane ayogangela bilungu once ngane ngiphume eJardini once. Bona ayicicini ngizangibongqosha. No sure. So manje eJardini ubuploma nobani? Icalile umploma noma uli. Yeah.
after sikhathinyana mangibuyela ngithola ukuthi sekabholile. Azanginqobi nokunqoba. Yo, ithoni lakhe Alfrostana lona. Ithoni lolethe. Alfrostana. Ithama livalo. Nalo libholile. Nalo libholile nalo. Ukunqobile lona. Boyithu abanqobanga. Ithoni ithama lakhe awulazi nalo. Yo, athana. Asas. Yaso ngiyakwenza uphethe into yini wawuvaka into. Kwenzakaleni enyaweni? Yanivelela vuvuka. Ivelela vuvuka. Lapini? So kwenzakaleni la enyaweni? Ivelela infection. Infection here from nowhere. Ngithe gawulile obente ngawuzayo. Asamhlawumbe umuntu ayibhema. Davele labona kanje nyawo. So manje uyabona ukuthi obvious manje vele ubona inyawo kanje yabona ukuthi so kora thuna ukufa. Yayibona la problem. Yabona because mina problem ngizokutshela ivara awuthanda. Yabona sometimes ile nto nithe ungalibhema jazi ukuthi ufuna enjoy or ufuna ukeve fun. But then into tena ngiyabhonisana. Ngisho ukuthi yazi ngikhuluma ngayo. So now ufuna ukwenza lo mgodo wena ufuna ukubhora na. So manje mawucabanga wena njengoba une-plan ukuthi ejardini kanje. Mawucabanga ukuthi awucabanga ukuthi ambe ukuthi ngathi yafela khona bafike babaxoshe futhi ukuthi sothole basakwatile izinto zenzile in the past. Nje ukuthi yonke into esibeke kuNkulunkulu sabona. uNkulunkulu hayi angichaza ubebhilive nje yabona. Wena positive kanje ke bro yabona. Yabona into engichaza kuba positive. Wena mo positive attract into positive. Ngiyamthola. Aso ngoba ngene ngizothola courage yami. Yeah. Awuncane nje pijama. Asas. Itawukhawathekile out yonke. Lo khawathekile ngampela. Ingavele nizibonele nje isikhaleni yalutho sesikaza. Abafethu I hope lapha bakhaya nawubona ama dangers ama drugs understand. Abona uma sikhuluma ngama drugs ayabulala ngampela. We are not joking. I hope nawubona bonke abantu isiphatho sazo ofisini emakhaya ukuthi bakhawatheke kanjani understand. Awutisify again siye kuboxolo lesibona ukuthi bazobwelcome kanjani but uzama ukuthi sikhulumisane nabo bazama understand because ayikho into asibini umuntu okumuntu deserve second chance. Abasho. Ngikho ukuthi i-medication lenyawo lolala. Yiko Lapho. Ukhona bekareni. Uyasebenzisa everyday. Eklinik ugcineni kuya khona. Ngizoyama waphela amaphilisi. Uphela amaphilisi kuya. Abekhuli athele na razo ngumuli nyawo mfana. Ethatha. Wala vile? Mnandi uzukransi. Wala sho wala. Oweka wala innocent amasuku neplan. Yeah, from show le bebiza ngiyebuyele ekhaya wala. Ngidance netha abantu abashela etracting ngoba ngathina ama homeless. Sewasibabisele emajardini for ama reasons are different yabona. Yeah. So fanele silethe intwana uxolana yabona. Yeah because ukhalile naye yabona uthi sana manje. Uyabhayiseka estradini yabona istradi samkhawatha. So ufuna simncede ukuthi simbuyisele ekhaya yabona. Yeah, the advocate of you to my flop awuthunile before yabona. Avale ejardini yabona. So it is in the level because yazi abantu umuntu nokuflop sikasaba yabona. And after iminyaka engaka sistradi. Mina bengakwata ngisho ukuthi mina ubuyile la ngamvume la thathala buye ekhaya. Yeah. Ekseni mangimangaluze waphuma wasesitha akabuya nganesebusuku. Ugcine le ejardini. Ugcine ngesikhathi lesibolo ngesikhathi bebe admitted. Hospital. Bobo kunini la? Last week. Last week ne? Wafika we off 5 years. Yeah. Okay, cool. All right, hanya kwaba from. Also uyukhulumana leSportini. Bafana. Abalethe sizayo lathi ngicela sihleleni ngayima kancane station. Wala sesivala umnyango masivala nenhlanhla. Yeah, sure. Yeah, so njengoba sabuza ukuthi manje untwana uyam-welcome. Ayena ngiyam-welcome nge-sentence. Okay. Ngijabulele ukuthi ubuyile. Ukuthi nakhona maybe into besingistest ukuthi bengizomenza njani ukuthi agcine abuye ekhaya. Uyo uzoba uyo umuntu ozimiselayo. Admit uchu uyayeka yonke izinto ezimhluphayo. Uyakhona ukubuyela ekhaya ubuyele esimeni sakhe. Okay, yeah. So uyasola ke ntwana ne. Akumanje enye problem engibonile kusha ufuna ukuya e-rehab ne?
usho njalo. Mara akana ID. I-ID yakhe ngizaya naye la e-Home Affairs. Home Affairs, yeah. Esuzathatha amafutha ayi-2 bese ngizambhajalela ukuthi at least athole i-ID. Athole i-ID. Because ayithathi even the 2 weeks manje ID. 2 weeks so mnandi yabona. Kusuke ngene SMS kuphela bese wena bra wami ungathini ngeke manje futhi yami. Imnandi anginamsindo la. Anamsindo bra wami. Yeah. Dawa she's a cool man lakho mfethu yabona yazi. The brothers yeah. All right watches. Yeah sure. Oh le ya sure. Bafana ne. Yashilo tu bafana nobani? Sifiso no need yeah sure. Bafethu anyabona wona the way also come ngakhona kuyabonakala ukuthi ukhulile ukhuliswe kahle uqhamuka kusungile right bro man understand. Abona le nto ezokuwafu ungestop la yabona because abantu abanjengomfethu babadinga abantu abanjengawo understand bro yabona akwazi because it's very rare ukuthi uthola ukuthi umuntu uvaye animation nani abona they will come in the sky wala it show ukuthi sure that is sticker not of it yabona ngeke uyichoose ifamily angeke choose ifamily yeah so manje wena picture yabona if uthi umuntu ufuna ukuchange ne there's only one thing engasize convinced to change azikani ukuchange indlela zakho zokuphila uchange ukwenza you understand so akazona uzimisela ukwenzana from now on ukubonakalisha ukuthi ufuna ukuchange uzimisela ukwenza into right uzimisela ukwenza into right khana la ejabtini nga-60 ngaso sonke isikhathi ngicela ukuthi i-medication lenyawo leulayo ikuphi lapho imoto ekhona bekareni uyayisebenzisa every day eklinikhi uqineni kuya khona ngizoyama waphela amaphilisi uphela amaphilisi kuya afithi ukuthi attend right now ukuthi ngumuni nyawo mfana ukuthi attend right ya ungabuthi uzipend ke sama details sure afithi yawona ke babo abantu bakujabulela ejardini kuyilo mnandi ngicela bro ngingasakuboni futhi kulesa stay lapha estradini bro because angeke uthi yengela ukukawuza ngoba saphuma ngabantu abakawuzayo ayi sense abanye zaba bro konke kilo naso singakuphilisa wenzani la kushuthi mina yazi kushuthi sipana idolo bayisa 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 va yonke indaba into important ukuthi ikhile lenyawo yawo ngithola problem because angeke ube productive lebele kanje you understand awukusebenza ngoba uyabona ngoba uyapayinela ngapha kulimela zile angahambi kakhulu afanele ahlale relax esathwe bizinyawo yeah kufuneka amanzi afudumele lokho alright abe ungarelax ke mina ngibeka nje kithi mfethu yeah sure right ayibali one bafana ube kwemlani pijama sharp kawufela bro hola no ne mfethu nani nizibonele emakhaya